sanibona nonke. Namhlanje ngenza i-grade yomzukulu wami, my first grandson, umzukulu wami wokuqala la ekhaya kaMashimane. Njengoba kuhlahlelwa nje manje le nyama yonke yongena ebhodweni. Enye isendlini izongena emabhodweni. Ngifuna wonke umuntu ola aqoloqolo adle asuthe ngani ngoba lo mfana ungihloniphile. Namhlanje ukujabula kwami akungeke kuzokwazi uku-expressa kodwa ke kukhulu. It's been years ngilindele leli langa laze lafika. I've been struggling for him or for this day, but I'm so happy. And uNdumiso wenze nje into very angazi ayichazeke into ayenzile kodwa I'm so happy. Namhlanje usuku olukhulu kakhulu. I-graduation ka nephew wami uNdumiso, ingane kasisi wami omdala, umzukulu wokuqala wala ekhaya. So sonke nje we very excited. Usuku olukhulu nje, that's all I can say. Nani sizosibonela ukuthi we going all out ngoba we just celebrating and senzela ukuthi nalabo abanye abazukulu babone ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bafunde bayimisele, as much as si celebrate i-achievement yakhe, but si encourage nalabo abanye futhi ukuthi bakwazi ukuthi babone ukuthi mabeyimisela hayi sizobenzela hayi kancane futhi. Sanibona, igama lami uNdumiso wakwaZulu. Namhlanje usuku lami le-grade and usuku lami olukhulu namhlanje, and ngijabulile ukuthi bonke abantu ngisondelene nabo bazobe belana bezo-celebrate mina. So njengamanje njengoba nibona ngilungiselela ukubosa inyama. Niyayibona la isazongena emabhodweni ukuthi wonke umuntu athole inyama, sizobosela sibaphekele bajabule. Umngani wami omkhulu namjabula usuku namhlanje elikhulu. Umkhulu usuku namhlanje emndenini nomina umngani wakhe ngomalume umfana. Lo mfana lo usihloniphile nomfana njengoba esakwazi sike sachaza ekseni athi hayi umfana usithokozisile, uhambile waye esikoleni kude entabeni, wabuya nento esasimthumele. Si proud ngaye umfana, sithi nje aqhubekele phambili. Sibeka bonke abantu ukuthi namhlanje sifuna bonke abantu ukuthi bajabule bathokoze usuku oluhle namhlanje, usuku olokujabula. Well, siyabonga kakhulu ngokuxolana mina. Ngizwe Mfundo is my sister. The family. Family esemangozi kodwa yakhona ekhaya. Today usuku lwakhe lwe-graduation ayenza le-family. Sifuna ukubonga kuqala kakhulu ugogo. Zonke inyanya zakithi udadewethu uZamfundo for having sacrificed wonke ama-resources so that umshana abe right, afunde. Sibonga futhi uNkulunkulu ukuthi ukuphepha okusezingeni eliphezulu, amuphe wisdom. Sibonga futhi kuyena umshana ukuthi mayisuka la ekhaya iyaliwe ukuthi mawuye esikoleni hambe uye nalokho esekuthume khona. Afike ngempela enze khona abuye nakho with record time. We congratulate him and we thank him as well. All I can say is that he must be a lifelong learner. Ukufunda akuphelele ngoba ethole this first degree yakhe. Now that he has got this degree, he must know that there are still many more mountains to climb in life. And those who are educated says that the sky is the limit. We want to congratulate him in many more occasions of this nature.
ukufunda akupheli fanele aqhubeke afunde njalo. He's still very young, and that when he succeeds he must not forget about ogogo, he must not forget about his mother, as ukuthi he owe everything to the family. Ukuze akwazi ukuthi aphumelele kufanele ahlale ngasonke isikhathi eyithobile emndenini, eyithobile nasemphakathini, kodwa futhi akwazi ukuthi naye alungiselele ikusasa lakhe. We wish the best of luck in everything that he does, and looking forward that he will continue to succeed. Aqhubeke futhi akhonze uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, because God is everything. He says Alpha and Omega. Ngithokoza kakhulu ukubingelela ababukeli umoya lona ngizela ekhaya kwaMashimane ngizophathela lensizwa eqokayo uhlelo simengomo futhi sizizwa sijabule ukuba phakathi kwalamagceke ukuzokwenza into zethu esidume ngazo. Lensizwa ke siyifisela okuhle kodwa idlule kwi-university engadlula kuyona, cishe umkhakha uyafana noma ke sesithe ukudlula nje, kodwa nje simfisela okuhle kodwa azi ukuthi indlela iqala la ayikakaveli. There's a lot more to do and a lot more to achieve. Ngithokoza. Danke dikubasi. Sijabule bese sijabule bese. Sizela Afrika lolu suku. Ufili. Ade lalile. Sijabule mfisi awuthi iyabonakala manje ukuthi iyapop. Khona ukuhlanganayo mfethu. Anangwa. Yeah. Siyaqhubeka. Ayo-ke leyo gush. Ungawufaka uthanda. Angeke ufake. Yeah. Right. Futhi baye kube wena ohlele eduze kwamakhe. Ngibasi ngayo. Maybe kipelile ngene yami lapha. Ngicabanga lapho eSabinoise. Yazi sami ngisemkhohlweni lami. 9 PM. Na. Angifuni ukuthi sishaye into efana. Yeah, vele. Vele. Ngizwele la. Ukuthi ayinokini njengale. Uthi ngizele. Hayi. Angithandi le. Sweet. Inokufana fana. Uthatha liyana iphi fakha. Ubeke kumbe. Ayona ke. Hayi fakana ke ngizwele. Yeah, this is my thing. Yeah, Leo. Leo. This is my style. Ibago. Huh? What is? That's so good. Ulele phansi. Ucela ngathi ungamlokhuza ngogatsheni umkhuphule ngogatsheni.
Sesiyaphuma manje sekuyisikhathi sokushayina-ke manje na-ke sisayogqoka ijazi. Sanibonani. Ninjani? Senginganibuza ukuthi nithi nijabulelani bese ngiyashaya lento enginibuza qeni nijabulile ngingamboni Mr. Party. Angithi? Nakhona. Ngizocela ngoba senibingelela ngokusemthethweni ukuzethula ngomoya usivunguvungu uphuma le phansi osuthu kwaNongoma. Kodwa ngokuhlala ngilapha eMshathuzi emfuleni ongaphili. Ngicela ke bafowethu sibambisane ngokuthi lo hlelo is the shortest ever engake ngaliphatha. Ngiyanithembisa ukuthi angeke ushaye u10 ebusuku singakaphumi. Makukhona phela ukuthi mhlawumbe isikhathi sami is wrong uzosho. Mina nginesho ngeke ashaya u10 singakaphumi. Ngizocela sisale sesiphakama sophakama nje ngizobe sengisho ukuthi obana bala kodwa nje ngicela sivule lenkonzo kahle sicele uAntunele ezosivulela ngomkhuleko ngomthandazo nkohlelo umhloniphi khayelihle khaya nami bangene magigene bangiziphumuze Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu enguJesu Kristu. Baba wethu omuhle emini moya oyingcwele. Siza kuwe dwala lamadwala, siza kuwe moya weqiniso. Siza kuwe moya oyingcwele. Sifikile baba kule ntaba, sibongile Nkosi yamakhosi uye wasithwala ngisho emgaqweni. Ngoba Nkosi yami besingasuka siphokophela ukufika la. Kodwa kungenzeki. Sibonga umusa ke baba osenzele wona. Kuba sihambe siyesifike kule ndawo. Nanti uhlelo kwenkosi yami seliqala. Nangumcimbi Nkosi yamakhosi la sizobungaza khona. Okuhle kakhulu umoya ingcwele sihlangene ngeinyembezi. Kodwa sihlangene ngokuzojabula. Siyabonga moya ingcwele.
Siyabonga Nkosi yamakhosi, qala nathi ke kulolu hlelo uhambe nathi indlela yonke. Baba siyabonga. Sibonga nomusa Nkosi yami ke wasenzela umzukulu Ndlovu. Siyabonga moya oyingcwele. Bakhona abantwana abaphuma emakhaya bayofunda kodwa babuye bengaphethe lutho. Bakhona abanye abahambile baya kuma-tertiary kodwa abazali babalanda sebebalanda ngamabhokisi. Kodwa thina akwenzekanga lokho. Sibonga umusa baba. Nalapho kulolongoye kade hleli kulona lunesigameko baba sizizwa ezenzekayo kuleyo university. Kodwa Nkosi yami wamgcina wamkhusela. Maluso ingcwele singayini baba masisuka kuwe. Nkosi yamakhosi siyabonga. Sibonga ukumsekela kwakho mnini mandla wonke. Sibonga Nkosi yamakhosi ukuthi ubuyile nento ayephuma ekhaya yoyilanda. Siyabonga mnini mandla wonke. Sibonga siphezi moya oyingcwele. Siyazi bengeke kube ukuhlakanipha kwakhe yedwa. Kodwa Nkosi yami ngoba nawe bowukhona njalo eduze kwakhe. Siyabonga ke mnini mandla wonke. Siyabonga Dwala lamadwala. Sihlangene kule ndawo ukuzoletha izibongo zethu kakhulukazi kuwe Dwala lamadwala. Sihlangene kule ndawo ukuzobonga nomndeni wakaMashimane. Sibabaza ubukhulu bakho mnini mandla wonke. Siyabonga moya oyingcwele. Qala nathi ke Nkosi yami ubusise lolu hlelo kuthi konke kusazoqhubeka Nkosi yamakhosi. Ubusiswe nguwe kwelihle igama lofethu kuJesu Kristu. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Sizobamsana ke sothi bazalwane sithi people sithi friends bese bazalwane niyazwa nakho. Ngicela ukukhuleka ebukhosini bebendawo okumelwe uNdlunkulu wesizwe. Ngicela ukubingelela different leaders akhona. Ngibingelele traditional leadership yonke, leaders from political formations ngokwehlukana kwawo. Ngibingelele umama uKhawula, I'm told ukhona umama MEC. Bingelele nabahlonishwa bonke akhona, ngiyababona khona nama MPs. Mkhulu kakhulu umcimbi wakho Plaza. Sho. Ngicela ukuthi ukuze sikhululeke ngicele babhala ukuthi umkhululu ozosiyamukela ebese sitshela ukuthi sizokwenzani la, because abanye ngibonile nje khona sihlangane nabo sifika kade bephethe izinto zokuya emngcwabeni. I guess base bebona ukuthi kunetende bangena, uyabo. So sicela ukuthi ozositshela ukuthi sibasendaweni right indawo bantu engibabonile ngiza la. Umkhululu cela ezosenzela i-welcoming kanye ne-purpose. Uzosale esesikhulula ke bazalwane ngokuthesha ukuthi mhlambe izindlu lezi ezincane zingakuphi ofuna ukucela amanzi ushonaphi. DJ sanibona nonke bazalwane. Yes, siyanemukela lapha kwaMashimane. Sinemukela ngendumiso enhle. I-host yenenkulu indumiso. Kanani futhi sinemukela ngendumiso. Yes, umkhululu, uthi umkhululu mina ngithi uJohn Cena. Why ngithi uJohn Cena? Because every time mangifiki ekhaya, mkhululu, buku John Cena. That was the time when uJohn Cena was a very tough guy. And so now he's still a very tough guy. Bengazi nami ukuthi okhula be tough guy kanje. And on top of him being a tough guy, waphinde wa-add in a hood, of which this is a great achievement. Mkhululu, well done. And so siyanibingelela nonke, siyanamukela kaMashimane. Kuye kwadlala ingoma la ndekade nginamukela ngayo uSisineli.
inkumbuza ugogo uMancwane. Wayishaya le ngoma njalo masifikile singapha emthwalweni. Ayishaya le ngoma khayilihle ekhaya lami. Uthi vele ama-UCC ayazi kakhulu. Yes. Ithe mangithi ngabuka kukhona ama-reminiscences athize kwabanye bethu. But ngeke ngisamention ukuthi ubani, but it's all the hair of this house, uMahlengwa. Sicela ukuthi simnike a round of applause. Okamashasha uyi-crown, uyinto ethize kuleli khaya. Uyinto ethize kuleli khaya, umuntu osikhulisile. Wafika kuleli khaya wasikhulisa. Loba sikhulile sibangaka nje ingenxa yakhe. Lobe sekhulisile waphinde wakhulisa nalensizwa lesemva kwami abayithumela abayisa esikoleni. Yafike yabuya nge-crown. Once again, well done, boy. And so siyanamukela once again leli khaya. Bonke abantu bazokhululeka. You will enjoy as much as you can. If ukhona abafisa ukukhulula ama-VIP toilets ngapha emva kwe heart le engapha abanye ama-toilets akhona ngapha futhi. And so ngiyacemba ukuthi nizo enjoy as much as you can. Please do enjoy. Thank you. Benkulu lento ayenzile. Abona ngishabe kuthiwa ke umcimbi uenjoy kangakanani kodwa maye ngayi-addressanga le part aqeda kuyi-addressa manje ngeke ube accountable ngoba lokhu impintshe lokhu kubona ukuthi ngicela ukurecognize uNdlunkulu ebengimshilo nkosami uNdlunkulu Mangedi. Ngiyamrecognize kakhulu uMashasha ubengazangishaye. Sengicela abazalwane ngoba ngifuna sihambe siyivale le chapter ngishilo ukuthi bazalwane sithi friends sithi people sesizosenzela ukuvala kahle le. Ngicela siye ku service siphakame nje bazalwane uMr Jobe uzosiyisa straight lapho. Abalambi abakithi abakithi abasomi ke abasweli abalambi abakithi ke abakithi abasomi ke abasweli abalambi ke abakithi abasomi ke abasweli bayeluswa ke baye oyivana sebekuweke aya sebekuweke aya lami bayeluswa ke ba oyivana sebekuweke aya ke siyabonga sicela ukubingelela ikhaya kwamaphumulo usokhaya Mama Mahlengo phela nje bazalwane ngenxa yesikhathi nginibingelele nonke egameni likaJesu amen. Abaningi bayamshiya
Izwi lenkosi yamahubo 106 sifunda uverse 1 nje kuphela. Uverse 1 nje kuphela ufundeka nje bongani uJehova ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe umiphakade. Ngicela ukufunda no verse 2. Ngubani ongalanda izenzo zamandla zika Jehova azwakalise lonke udumeli wakhe na. Yilo izwi lenkosi ibandla lithi amen. Amen. Ngifuna ukukhuluma nje ngegama elilodwa. Amen bazalwane. Amen. Kulama verse amabili engiwafundile ngifuna ukukhuluma ngegama elilodwa. Bongani uJehova ngokuba muhle. Ngifuna ukukhuluma ngaleli gama elithi umusa. Ngokuba umusa wakhe umiphakade. Igama elithi umusa, kumusa ke siyazi ukuthi kwesinye isikhathi into oyithola mhlawumbe ungayifanele. Mhlawumbe uyifanele kodwa kungafanele uthole. Ufanele umusa ubona ukuthi cha ufanele kumusa kodwa ungawutholi khona usufanele. Konke kube umusa mfowethu. Konke kube umusa. Ngiyacabanga ukuthi khona obufunda nabo obaziyo sihleze sinqwaba abazalwane. Leli jazi ulibona lilele phezulu kwebhokisi umnikazi wale ngasaligqokanga. Akungoba bekholwe kakhulu abazali bakho. Akungoba bethandaze kakhulu kodwa kube umusa. Kube umusa. Ngoba lento ayidingi ukuthi uzukholwe kakhulu ngoba nabangakholwa umusa uyafika kubona. Umusa kusinke abantu abakholwa ukuphela. Azathi ohlabelelayo umusa kaNkuluNkulu usanele sonke kusho ukuthi nongakholwa uzunga ubukeli phansi lo musa wabazali abebekhuleka usesikoleni. Kunababuya esikoleni sebebuya nezifo. Abanye babuya sebekhulelwe bemithi ingane abayithole ezikoleni. Hayi ngoba bebabi kakhulu bona. Hayi ngoba ungcono kakhulu kunabo kodwa umusa. Amen. Uzungaphakami. Amen. Uzungabaphakamela abantu. Angani uyasebenza noma usazokufuna kodwa uzungabaphakamela abantu ngoba usufundile uzibona ungcono kakhulu kunabantu abangafundile ngoba kubanga ukuthanda kwakho akubanga ukukholwa kwahleke salikwazi akubanga ukukholwa kakhulu kama wakho kodwa kube umusa. Amen. Umusa usanele sonke. Konke bazalwane njengoba nibona kuhle kanje umusa. Akusiyi imali eningi ibingaba khona imali kodwa kungenzeki.
Amen bazalwane. Ibingaba khona imali kodwa kungenzeki. Enziwe ama plans, kwenziwe yonke into ngoba khona imali angithi kodwa kungenzeki. Umusa ungekho kodwa ngenxa yomusa. Ingakho kunje. Alibonga ivangeli. So bazalwane umusa usanele sonke. Nawe usanga uthola lo musa. Konke kuumusa. Konke kuumusa inkosi yomsinibusise amen. Yabona sezosengishayile ke incane kakhulu ke kulento efuna okay mhlawumbe ngathi kuyigololo inkulu lento eshiyo lapha bafu inkulu leyanto ngcono uyizwe ngami lento eshiyo lapha inkulu uyizwe ngami kuumusa yeah I've been there ngangenza le become ukuyenza kumele ngiqede i-degree yami oqala ongoye I went blank emehlweni kwangabonakala abantu so kwakuphoqa ukuthi ngingaqedi kodwa kuumusa yeah bengifuna ukuqinisekisa lento ebeshe umfundisi ukuthi kuumusa uyazi ke mawusotshelwa yimi right leli page linye sizolokhuza manje ngicela ukubingelela amakhansela Nkosi yami ngingawabonanga kodwa ngimbonile uJika khansela uJika uNyambose khansela lenkatha lapha eMzumbe ngimbonile hamba no big house angithi udlunkulu big house ngesingisi ngibingelela ubaba uNgwezi no big house wakhe mfundisi ngiyakubingelela nawe ngicela big house ukhona just that ngibona sesingena ke lapha ke ohlelweni lolu olukhululekile aniqale kodwa ngisuke navalela insizwa phandle kade ngiyathanda ukuthi la ngikhona ngiyibona awuthi mthanami kuyabongwa besuthi kubonga uncane ubonga okay angisushi zibe insizwa ngibuka nixosheleni insizwa la ekhaya Nkosi yami size wemntanami uyobonga lokho kutholayo umthanami kuyabonga uncane kubonga ukhulu wena umntanami bonga lokho kutholayo yebo yekubonga uncane kubonga ukhulu okay ngisuke navalela insizwa kodwa ngiyazi mhla kufika lo laso ayivalelwa ngaphandle zasandezwa la seniyasaba futhi yabona gogo wethu gogo Mrs. Mahlengwa Mashasha Mashimane kukhona into azoyenza la angifuna ukunitshela gogo angifuna ukubona into yakho ngiyazi khona into ozoyenza la
ngijabule ngendlela engakaze ngijabule. Uyabona umzukulu wami oqala. Bakhona abanye nabo bafundile. Oh kodwa ke ngoba ube vele ngalesikhathi sama-20s. Ngalahla ithemba ngathi ingane zama-20s 2000. Wathi nobehamba ngathi Ndumiso uma ulalele imiyalo yala ekhaya kaMashimane lengane zami zayizalwa indoda unebhadi ongayibonanga ikhaya lendoda lelo nami ngilibambe njengendoda lana nje nonke ngifuna niphume la nidle inyama evele esibayeni sendoda. Ngiyabonga uJehova ngendlela emangalisayo ngoba konke engibengifisa kwenzekile. Ngiyamtshela ngithi Ndumiso nina niphuma la niyofunda nifendikipite ngala. Uyamazi umkhulu wakho nebhada amazi washona no6 months. Washona amazi umkhulu wakhe kodwa ngihlale ngimfundisa. Ngimtshela ukuthi lokho nalokho umkhulu engakufuni. La ekhaya bekho abazukulu abaphithizana isiphithiphithi. Ngani ngoba umthetho washawa uMashimane ukuthi akuzalwa la ekhaya kuyafundwa. Hayi ukuthi ngiyayiqhenya kodwa mina zonke ezami ingane ifundile. Nengane idlula emgwaqweni ngiyitshela ngithi wengane angikamile ngisho amakhanda ngifakile ngisho tie. Ngimtshela kahle ngoba mina I'm proud of my children. They are all well educated. Uyabona ingane ushaye u8 ikhathi idlula la. Ngivulisa ngivuthele. Ngiyithethisa kahle ngoba izothi wegogo ezakho ziphi ngithuba hey. Kodwa ke ayikho baleke ngiphendule kabi zezithi siyaxolisa. Ngiyabonga inkosi imgcinile uNdumiso abanye abantwana bahamba bangabuyi. Ngiyabona ngithi mangizwe ndobe ngithawe ingane umntana ngithi noba ngikhuleka ngithi kodwa inkosi ave kuhlanipha kwami kepha ngomusa ngiyazi ukuthi umgcina babazabuya. Kwathi uma kuthiwa siyabiza ongoye hayi baba ngangadansa ongoye ngaze ngakhasa phansi ngendlela nje
engangijabule ngayo nangendlela engangingakholwa ngayo ukuthi nje uNdumiso ngeke umbone ukuthi usemagroundini lapha ngeke ayithandi yonke lonto fanathi ayigugu hlala endlini yakhe ayibukela iTV adlala ifoni yakhe ayilalela naseThekwini wenza into efanayo ngithi Ndumiso kade ukwenza la ekhaya ukwenze nasesikoleni sizumisa ngemoto siyamfica uyihlalele leqashwe khona ukuthi ngiyambonga uJehova ngendlela emangalisayo lokhu ke Ndumiso engikwenzayo ngangikuthembise kona boy engicelayo nje ukuthi engathi inkosi ingamsiza athole umsebenzi kwaphela abayinhlekise kuthiwa bafundelani ngoba nabafundile sifana nabo abasoze bafana nengane sethu ezifundile bayikhohlisa never bayikhohlisa abasoze nje bafana nengane ezifundile sivotile manje amathuba azoqhamuka ngiyamthemba uJehova ibinge angikhohlwe na ukubingelela abantu abakhulu kangaka kukhona abantu abavela le kude bakomashimane kongwisi khona ikhulu zami la uNtombi enhlanzeko phela wasuka la wayosebenza eCape Town khona ngisho ubishop wakhe la phakathi kwethu ekungithokozisayo ukuthi akafika ngahlala phansi wafika wadumisa ngoba naye kunesizathu esamsusa la samsala ekhona kwabahlungu mina kodwa ngathi mangizwe ukuthi useyadumisa ngajabula engisho ukuthi siyabonga konke usekwenzekile ngibonga ihlobo zonke ezingilalelile abanye baphumelelanga kodwa nabo ngiyabonga uyabona mina ngiyabafisela bonke abantu ngathi bangabuzwa libomnandi engubuzwayo mina ngizwela ubumnandi nje ngoba bonke laba ngabenzela bonke ubabo abanye wesaphila umashimane wekholelo ukuthi ingane mayenze kahle ayibongwe bathu uNdumiso ke manje ulande inkulu amen naye wakhe ngizokwenza kube kukhulu futhi ke ngiyambonga uJehova ngoba thila ekhaya mina nginengane ezu4 masifuna ukwenza into sihlala phansi siyenze kube yiyona hayi ukuthi ube ingane ileyo makubheka angiyazi nalona kuyathethiswana ekhaya kuyaxotshwana kuyaliwa angiyazi nalonke hayi ngoba ngihlaniphile kodwa konke kumusa well done Ndumiso you must look after yourself yes apha mangam ngitheni ngogogo ngitheni senizwile ngithi seniyazi lo MC uneqiniso message from Big Sis uSis Azola ngicela asondele ngibingelele abasondana ngenzo lo nginibingelela njengoba nilokho engena kodwa amanga angiwaqambi ngitheni ngogogo senizwile ngithi ngicela ukunibongela abantu bala kule ndawo ukuthi izwe lenu lisaphila lento esho ugogo I'm throwing something kuyona ukuthi ingane mayidlula uyathethisa ayikho eshintshe ebusweni zonke ziyaxolisa ihamba izwe leni lisaphila ishayeleni izandla lisaphila kwezinye indawo kuthiwa ngithe sisizola sondela weNdumiso uyilandelile lento yegama lakho thina sazi othembekile ongakaza athembeke eThole ngitshela sithi alala sithi
Ngiyanibingelela bazalwane. Abefundisi abakhona yakuthi khona obaba meya, ama-member of parliament kuningi, nduni kuningi, ondlunkulu abakhona phakathi kwethu, abazalwane bonke nje imindeni yakaHlengwayo ngamaphumulo yakaZulu. Ngiyanibingelela nje nonke ngeyihlalo nangokubaluleka kwenu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibe vocally challenged. Ngabe ngala ngakuzumculo. Ndomi njengoba sila namhlanje, we are here to congratulate you on collecting one of the many fancy pieces of paper ozoba nawo empilweni yakho. Akusona esokugcina, it's just one of many very fancy pieces of paper ozoba nawo. Siyaziqhenya ngawe Ndomi. And we're very proud ukuthi sibe la ukuzokucelebrate namhlanje. Ukhulu uGranny uMathombe ithe ngifika wathi nje hayi ngijabule kabi. uZulu wami lo i2K lami engangihluphanga ngoba kuthiwa ama 2K ahlupha i2K lami leli. So Ndomi siyabonga ngokuthi wazile ukuthi whatever journey that you take, into yokuyiphatha kahle ijwayele ukugxiliswa kakhulu enganeni zamantombazane. Even ey'nkonzweni kusho ngempela ujwayela ukugxila kakhulu entombazaneni. But Ndomi siyabonga ukuthi ukwazi ukuhlonipha ikhaya, wahlonipha abazali, wabazisa. Kuthiwa you don't know where you're going if you don't know where you come from. So uma ungazi usuphumaphi kahle kahle direction awunayo. I won't be long. Tom Morris calls the following quota the 7 C's of success, which I believe ukuthi ukulandelile. And ngoba awugcinile, awumile, usazoqhubeka. Kuthiwa a clear conception of what you want, a strong confidence that we can attain that goal, concentration on what it takes to achieve it, consistent pursuit of your goal, an emotional commitment to the value of your goal, a good character that guides you all along the way. Ngiyacabanga ukuthi uma ungenako lokho akulula, uma ungenayo nje i-passion, ne-concentration, nothando, nokuthoba, nokuzehlisa, ukusho udinga usizo kokufunayo, angeke akusize ngoba kuzothi ukuphake emakhulu loyo, miyekeni. So uma unako lokho ngicela ukuthi ubukona ukupractice along your journey. Sayazi yonke ijourney yasevarsity, ijourney yasesikoleni ayilula, kuningi amabheshi yini kuningi. So ngempela kufanele ube ne-drive ukuze ukwazi uku-achieve. Futhi nje njengoba shilo uGranny manje ngama-2K ayikuwe kakhulu. So siyakubongela Ndomi, siyasiqhenya ngawe and siyakuthanda. Khona into enisho la kodwa nangayisho kahle. Anisho lento esoyenza la inkulu. Uthi animbongiseni sithi awu sekuze kwahlangana. Sithi sithi animbongiseni ugogo sekuze kwahlangana. Sithi Ute alalanga neno, alalanga neno. Sithi sekuze kwalunga, sekuze kwahlangana. Sithi sekuze kwalunga gogo,
umashasha usukavuke lento yakhe kanti uyahlupha akabonanga ukuthi lezinto lezi ngesikhathi beyifaka abamkalanga umashasha akabonanga uzothi suka eqhimuke la andiskole asondele andiskole mashasha be mindful of this abakukalanga ngesikhathi beyifaka andiskole ngicela asondele ngiyayithanda lento eniyenze manje ngathi ngajwayela ukuyenza ngoba lo mcimbi ufika manje mhlawumbe uyozofika esezenzela yena angithi landela bra zozenzela wena kuba kanjalo umzali wenze yokuqala bese uyazenzela andiskole ngiyabingelela kodwa ayingeke mina ngithi ngcwele somandla sibabaza wena kodwa manje mina ngibona nihleli phansi kanti impuphi mina nesomandleni imbabazayo hayibo ngcwele once again ngokukhulu kusithoba ngiyabingelela ngizothi nje all protocol observed ngoba kodwa ke khona usingaye ngeke ngize ngimshiye uNdumiso Zulu we program kubhala ukuthi it's a message from the family kusho ukuthi angizikhulumeli mina as uNtomzendlanzeko as isikole but ngikhulumela uNtomzakithi my little sister as well as ubhuti wami wangishela ibele uHlebzovama Ndumiso, this is just specifically for you
we are very proud of you. And you know that. Uyazi imkhuleko kagogo nemkhuleko kantomzemfundo uma ngabe uhamba uya esikoleni, and ngokusizwa uNkulunkulu you didn't disappoint, bra. Engizokusho nje mina Ndumiso ukuthi this is your first achievement. We are still expecting many more. Ngizoquote nje laphayana kancane kuDeuteronomy 28 ukuthi mntanami you are blessed. uNkulunkulu knew you before you were formed, before you were born, and he knew ukuthi yini enhle ayibekile ngawe. Ndumiso, what you must know and what you must understand, you are blessed going in, you are blessed coming out. And what you must also know, ukuthi uNkulunkulu ithembisa ayibekile phezu kwempilo yakho, ukuthi uma wena umlalela wenza kahle, izizwe ziyogcina kuba izona eziboleka kuwena. Wena ngeke uboleke kumuntu, phela wena uma ngabe uzohlala kuNkulunkulu. And I believe ukuthi ikona lokho kukusizile ukuthi uachieve lokho ukuachievile today. Angisho ukuthi you must boast, angisho ukuthi you must be proudful, but ngisho ukuthi ubambe, ukuthathe, uqhubekele phambili, wenze lokhu okufiselwa umndeni wakho. I'm proud of you, Van. Sharp. Ngiyakhulunywa la ekhaya isikole sikagogo lesi. Uwe lo gogo lo ufaka abantu ukukhuluma ngabo. Kulungile ngibonga size ungibhalele kahle uhlelo mfethu ngangitshela ubaba uNgwezi kweminye imicimbi ukufika iprogram ebhala ukuthi noNkululeko ngimngaka nje ngivele ngibize ngicela noNkululeko kuvele kusukuma ugogo nganani nkosami vele ngithi bazolengana ihloniphi, so ningibhalele kahle shame usisi ugogo. Ngicela ozokhulumela ubhuti omncane uAletho Kuhle. Ngitshelile ngiyashaya u10 ebusuku singayiqedile le program. Aletho Kuhle. Hoba basiyabonga siyabonga Good day everyone, Sanibonani. This speech is dedicated to my older brother, Ndumiso Zulu. You have been there for me many times when I needed you. For that I appreciate you. You are not just my role model, but you played a very big part in my life. You played a part of being my big brother. I could never wish for in my life. So I would like to thank you for being there for me. Ndumiso,
just know that I'm very proud of you, so everyone in the family. As your family will support you in your career and success. Bro, this speech is to congratulate you and thank you for being my awesome big brother. I love you very much and thank you everyone. Makangaki kule nhlombe elishaya lelo singise esiningi kanje. Ninika ngaki? Ngokwama-percent leli hlombe lelishayile ubani percent? Lo singise esiningi kakhulu lesingisi lesi. Ingisi lezi sigcina komkhuleko lapha ya. Abekhuluma nje lokhozi. Mthombeni. Siyabingelela mfowethu. Sengizocela umama ka Mr. Party, umama ka angazi umama Mr. Party mina ngisenayo ngoye sosicula ezinye ingoma nje bajakazi balazi yacula nje cishe ngamsukumisa ngengoma ethi mayakayakatso hiyo ayakayakatso hiyo mayakayakatso kodwa ngeke phela ngikwenze Mzala Mkhuleko, mfowethu babumeya, Bishop, amakhansela nabo bonke abazalwane abakhona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ayibo. Ngicela ukubingelela nabakahlengwa omashasha la ngidla khona amabele amasi. Bahamba noNdlunkulu, ngiyabingelela Ndlunkulu. Ngiphinde futhi ngibingelele iphofukazi lamfowethu lapha ya. Nali angibona ngedwa. Ngiyabingelela amamkhize wethu. Phinde ngibingelele bonke ke abahlobo nabamphelezele abakhona endlini. Ngiyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, akekho umuntu ojabule ngaphezulu kwami. Ngisho umama ngimina ojabule kakhulu. Kodwa mina ncaneke okwami ngifuna nje ukubonga uNdumiso ube nomama at the age of 19 months. uNdumiso uhambelwe ubaba wakhe hayi ngokushona ngokomhlaba at the age of 19 months. Ngakhula by then wayese crash. Ngaleso sikhathi ngangisanda kusho ubaba wami ongizalayo uMashingana. Kwakunzima, kubhlungu, kodwa uNkulunkulu wangishiya with a mother. When I'm saying uNkulunkulu wangishiya with a mother, ngikusho ngokukhulu angazi ukwenzani. Mama siyabonga. Ngaphinda ngaba nabafowethu osisi abawu2 nomfowethu oyedwa. uNdumiso namhlanje he is like this because of imfundiso nemkhuleko kaMama. Kuphinde kube umalume uhle my one and only brother and my 2 sisters uNtomzakisi mase kuba uSikole. uNdumiso ekubeni kwakhe ingane engenayo baba wakhula azi omalume. Ange inkosi ngangibeka icala uma ngase kungabi khona abantu engibabongayo. Not that angibabongi abanye,
kodwa they've played a very important role empilweni kaNdumiso njengoba engaka namhlanje. uNdumiso uDokoza khona umali uMdokoza umalume kaNdumiso wayena 2 years ehamba naye eBish kuze kuthiwa ingane yakhe noDokoza ngoba phela I had a very ichama lo mfana wami emncane njengoba namhlanje sayichama nje uNdumiso wayedla ngaye kokunye ngaphinda futhi ekhula ehamba izikole ngikhumbula eyoqala iHigh school uma Mehle didn't want him ukuthi aye esikoleni esinya esitholini hayibo sefayela atholela isikole wanti isikole aphuma shone ngala omunye aphuma ePentown uma Mehle anti isikole aphuma eBluff then anti isikole called us wathi gijimani ngiyasithola isikole but ngiyakubonga konke lokho uthando abanginike lona nakho konke i-birth certificate i-birth certificate uNdumiso sefayina phale ugrade 12 angazi ubaba wakhe ngizomthola laphi phela ngazi kufuneka i-full birth certificate angashona kumali yemkhuleko bayishaya incwadi umzala bayishaya ngafike ngathi nje can I see the manager wathiwa who are you ngathi I'm Zemfundo ngasho ngathi ngisendwe honorable ngayise office with no time ngayithola ngiyabonga amashasha uNdumiso uhambile waya ongoye akazange azenze luso sengikhuluma nawe ke manje mfowethu ngikhuluma nawe manje ngani nami ngiyabonga Ndumiso uNdumiso akazange azangihluphe Nkosi yami from primary high school tertiary akazange azangihluphe ukuthi nje instead uyangivala athi kunesicefe ngifona njani ma kade ufona ma yabo bathi Ndumiso mfana wami ngiyabonga okachivile namhlanje uNkulunkulu bethando uNkulunkulu simthandazile wakunika kona mina ke ngangidla ngomama noManehle uNdumiso makhona into engangayi-understand ngangivane ngithi yabona ke manje ngiyamtshela ugogo yabona ke ngiyamtshela uManehle ngiphinde futhi khona nama-friends ami engiwabongayo kakhulu ekukhuliseni uNdumiso khona eqala ke tertiary nje sasiyongena u2 sambe ngiyabonga uphinde kube khona abamkhulisile futhi umalume talent angimboni that is the person owamenza noNdumiso ukuthi abe indoda kanje ngoba wayemfice emncane wamkhulisa wamthanda sesiqala uke high school I've got a very special friend uLI naye ngicabanga ukuthi ukhona la esasimfunisa isikole zaze sasithola emndenini wami wonke obaba omncane bonke ngiyabonga because uNdumiso ube ingane ube into engasi iglass ephathe ebiphethwe nje ngesinono futhi Ndumiso wangasiphoxa ngiyacela ukuthi uqhubeke uyiphathe kahle nomalume Ngwezi ukhona namhlanje uzokubona ukuthi hayibo wemfana uyahlupha uNdumiso mesefuna uNdumiso mefuna 40 rand ukuthi umhlaka banani ndaba kodwa ufuna igwinya la 40 rand ngifonela umalume Ngwezi nangu Ndumiso uyafuna ukuthi amningi ngiyabonga kakhulu emthwalume bonke abantu abakhona nabahlala nomama ngiyabonga kakhulu kona konke mama ngiyakubongela kakhulu ngiyacabanga ukuthi no ale nizobona umama lento ayenza namhlanje wayisho nge-first day uNdumiso ephume yongoye wathi Ndumiso ngiyakukhipha mfana wami if ubuyile wayenza into engithi yenze uzoyibona into engizokwenzela yona umama kuthema kufika ama-result he found us all wathi ngicela ningakhohlwa ukuthi uNdumiso ngamthindisana and ngiya-appreciate ngazi ngani kumama kakhulu Ndumiso ubungeke uyithole lento kumama kasekho mina bengizokwenzela ibraya ngifuna uqamba amanga bengeke ngize ngibe nayo imali mina imali yenkomo nje yeyinkomo 1 2 3 4 500 anginayo so my sisi anti Skole thank you so much angazi ngenze njani kodwa ke soon I'm taking you there overseas it's myself Zakithi soba 4 nje
Ndumiso ngizosala 4 nje uzokhuluma. Umama uzobe egade ingane. Ngiyabonga kakhulu. Mase ngathi ngingahlala kahle emidle konke. Thank you. So ngale part eshiwo uma ka Mr Party ukuthi overseas kule 4 nami okay ngicela amazwi azobe ezobongela uNdumiso from the closest uncle yakhe ngesikhathi kune uncle bilokhu selapha eduze kwakhe le ebeyifuna kuyo igwinya la 40 rand. Angilazi mina ngafunda ongoye kwakulali lapha kaWarden Gumede. Angilikhumbuli le 40 rand. Cela ubaba uNgwezi ezosho nkosiyami. Kusho uma ka Mr Party. Uzothi uzobe uzobonga nje. Uthi sekuze kwahlangana. Sekuze kwalunga halala. Sithi animbongisene sekuze kwahlangana sithi yelene sekuze kwalunga lana sekuze kwahlangana sithi yelene so ngiyaunderstand uyasho mashasha ukuthi yini leli igwinya laliba u40 rand. Kodwa ngisho. Ngiyathokoza mphathi ohlelo ngikhuleke enkosini yesizwe. Ngikhuleke futhi emndenini wonke wesizwe sakwaMashasha abasebukhosini abakhona oGabisa abakhona nabakwamaphumulo bonke mama kaMashasha maphumulo ugogo abafowethu bonke nje bala ekhaya umfundisi osivulele noma usiphe izwi nomfundisi wale eKapa la kukhonza khona udadewethu Mashasha ngazi noma ngithi colleague kodwa sengibekele nabakashasha delungela ngithi Mashasha who is also our colleague ngokomsebenzi mfowethu Jika mfowethu Siyaduma my wife okhona la phakathi kwethu sikwayo Mr Party Ndo my sister uMageba uNokuphila Zulu all the way from Enqothu since ngazi udadewethu uZemfundo they have always been friends umngani babo ucishe udlulile manje ko 15 years yacishe udlulile lapho umphakathi wonke nje walendawo ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Cha bengingazi ukuthi ngizocosha ithuba ngibe namazwi okuphawula kodwa mangisho ukuthi Mashasha uSizemfundo ngimaze through uMashasha umkhuleko cishe ikhathi cishe zilingane lezo siseku student politics ke thina Sizemfundo evele sebenza eThekwini sihlangana eThekwini kusetshenzwe cishe ngino 10 years noma 11 years ngagcina la ekhaya kodwa nakhona ngangifike kunomcimbi. Since then uSizemfundo has always been part of our family. Even when we got married nomkami uZemfundo was there. Wafike wathatha over 40 kodadewethu ngale ekhaya kwa umafungwasi ngibiza ngomafungwasi udadewethu mafungwasi usaphathela bonke odadewethu bale ekhaya nanoma yimiphi nje imicimbi esuke sinayo our sister is always with us. We are very excited to be part of this family. Gogo wafundisa kahle uZemfundo kube waba owesilisa ubezoba a very strong woman. Now I understand. Ubezoba a very strong man. Now I understand ma ukaMashasha ugogo ethi uMashimane ubaba wala ekhaya wayindoda naye mayengasekho uMashimane waphatha lo muzi njengendoda akangagudluka ezimfundisweni zikababa. Siyabonga lokho kakhulu ungazathi namanye amakhosikazi emizi
namakhosikazi ethu angafunda kulokho ukuthi ilegacy kababa wekhaya ingashabalali makuhamba yena emhlabeni. Siyambonga noNkulunkulu ukuthi akuphe lawo mandla naleso sibindi. Kuthiwe ke angikubongele ndo kunesisho sesilungu esithi when you finish climbing a mountain you realize that there are still many more mountains to climb. Ngoba ma below the mountain awukwazi ukubona ukuthi kunezinye intaba ekhona. Kodwa once you climb that one wayiqeda ukwazi ukubona ukuthi oh there is another one that side, there's another one that side that you need to climb. Abanye bathi ke the sky is the limit. This is your first degree. We congratulate you. Kodwa the age onayo, you have an advantage of becoming anything, you know, more than what you have become. I think the environment these days is much more conducive for young people to study more. Babe nama PhDs, ijazi lingabi lodwa kanje, ngolunye usuku mawusubuye uzenzela owakho umcimbi, kube kuningi lokho okufaka lapha, sengakhohlwa kuthiwa yini igama lakho. Kube khona okunje kuze kufakwe nokuyelo nokubomvu nokunjalo. You have that opportunity. Ngizwela ukuthi impilo esihambisana nobumnandi awuyithandi kakhulu. Those things azibaleki. Sikhona nje ubumnandi sisebenza sihola makuphela inyanga. Ubumnandi buyasehlula kuphela imali. Ubumnandi busala. But building a legacy while you are still young is much more important than anything engaba khona. Umuntu bekuthiwa unama phases amathathu empilo engayiphila. First 25 years fanele abe mncane abe ingane abe teenager, mhlamba afunda aqede nase university at the age of 25. The second phase of your life usuzokhula ke nathi sibone ukuthi hayi uyawakha nomuzi kababa and so on and so forth. Kuye the second phase udlula ku 50. Usuyaqala ke usuba mdala 75 years uba umkhulu and so on. So ungakujahi okuningi mawukwenze ngalesi sikhathi usemncane. Impilo izobalula kakhulu mawusuphila impilo ka 40 years and beyond. You will be pressing buttons kwenzeka izinto ezifunayo abanye abantu baze bathi uthwele. Kanti it's because foundation yempilo yakho building up you were very careful ngoba ma wakha indlu you must be as careful as possible during the foundation. Uqhubeka nayo indlu kuya phambili. La ikhaya ke ukhuliswe kahle ngendlela yokukholwa. Uze ungayilahli leyo ndlela, ungamlahli uNkulunkulu wazi ukuthi ukhona sonke isikhathi umdumise, uappreciate umusa kaNkulunkulu akhulume ngawo umfundisi sipha izwi. Ngalawo mazwi ke congratulations. The journey is still very long ahead of you. uNkulunkulu ngathi futhi angakusiza akuphe umsebenzi, uhloniphe umsebenzi. Mhla wakhula ke wa decide ukuletha what is called in English a daughter-in-law lapha ekhaya. Ube very careful yokuyi understandisa ukuthi la ekhaya kunogogo okukhulisile, la ekhaya kunomama okukhulisile, ayikwazi ukufika izonihlukanisa. Ngoba kuvamisile ukuthi izingane ezikhuliswa ngefoundation ekahle mase kushaya isikhathi esifana naleso, ugogo engathakathi nje manje, mhla kufika umakoti ugogo kuthiwa uyathakatha. Umama ekufisele yonke into, mhla sekufike uMasibanibani afika umama athakathe. Kufanele azi ukuthi uzoba ingxenye yalomndeni. Sonke mase sifikile sifike kwakho, singaba kwenu okwethu unisekela nomama unisekela ukuthi umndeni wenu ukwazi kuya phambili nelegacy nempilo yenu yephambili. Is not to come and divide his family. Ugogo uthe mabefuna ukwenza noma yini la bahlangana bonke bo4. Akungafike ngolunye usuku mawusukhula oyofike mabefuna ukuhlela izinto la ekhaya bafike bahlale bengase u4 sebe u3 sebe u2 sekunjeya. You may not understand now, you will understand during that time. But I may not have an opportunity to touch base on that. It's something that we must at this age. Our son has grown up. We must expect anything. But then we must speak things like that to say,
oyofika afika beyingxenye yomndeni angahlukanisa umndeni phakathi. Congratulations and well done and all the best of anything which you wish to become and have in life. Siyabonga. Ngiyangimela uyigibele le ndoda isibonile ukuthi junior degree ayanele yasondeza u-PhD candidate ukuze izothi mayiqeda nje mhlawumbe isiregister futhi honors degree yayo mayiqeda yona bese masters kanjalo kanjalo kanjalo. Into nje singixaka amashasha thema ngimbuza ukuthi njobe efunda kangaka nje ufundela ukuba yini but ufuna ukuba uchairperson weScope ngavele ngale mali emoya. Ngicela nondaba Words of Wisdom Magistrate CS Zondi nondaba cela usondele mashasha ayiphephile le yanto yakho isiphelile vele iphelile hayi uzoyithatha indaba. Ngikokhelwa ngikokhelwe nguJehova